Dlamini, wezwa ukuthi ubaba wengane emusashona? Bengizozwe ngobani Mahewu? Angazi. Mana, indaba uzizwa ngoba vele wena. Ngizizwa ngawe. Wona wedwa undaba engimaziyo la endaweni. Oh yeah. Hayi ke akasekho emhlabeni. Usenezinyanga ezimbili ashona. Nami nje ade ngizwa ngoEmma and ulokho engincenge ethi ufuna sibuyelane. Mahewu, ngiyayibona le nkulumo yakho ukuthi ya. Lalela ke. Angeke ngikujaje isinqumo osithathayo. Kodwa usicabangisise kahle isinqumo sakho. Usicabanga ngalokho, hayi ngalokho. Dlamini, uyazi ukuthi ushrimp inhliziyo yawo isekhanda, ingqondo yawo isekhanda. So ukube ngushrimp, ngabe uthi angicabange ngakho ko2. Kodwa mina ngithi angikhulumi noshrimp la. Ngikhuluma nawe. Dlamini, ushrimp awukhulumi. Uzokhuluma kanjani noshrimp? Angithi wena othe Asambe Mahewu. Ubani lo ufanele ubani lo umele juice? Dlamini, mana. Yazi Dlamini, kade ngicabanga la. Awu, cha, kushaka lokho. Ngiyayibona le attack ozama ukuyenza but I'll let it slide. Buka Dlamini. Esontweni makuthiwa sivala amehlo sonke sithandaza. Abantu abagqoka izibuko afanele bona becimeze. Fanele ngabe bagumule izibuko and then boom, asaboni sonke. Yazi Mahewu kuyakuthi ucabanga into enhle. Kodwa wena ngiyeke. Ngiyeke ucabanga. Ubani lo ufanele ubani lo umele juice? Dlamini, emcabanga amezibuko ayigcinanga lapha. Mahewu. Awukahle nemicabango. Angike emotini man. Oh, okay. So, uyanini? Ngiyanini ngephi? Emotini phela, khona ngizokwazi ukutshela ngemicabango yami. Mahewu. Ngicela sikhulume. Hayi. Juice mana. Hey! Angiyena unene wempahla mina.